abangekho serious babona ngokukhasha khona umunye kade simthatha sithi simenza umuntu bavubulwa bamangenyanga kade sihlezi naye sikhuluma ngokuthi siwanciphisa kanjani ama-political parties amaningi ngoba yiwo la wenza ukuthi singakwazi ukuthola i-majority ngoba belungu basihlakaza. Awe khuluma impela ukuthi yewasishaya isingisi lomfu mayikhuluma ngalowo wayeseganga asidlalile noma ngabe sikwazi ukuthemba sikuthanda mawubheka sibeke endaweni yakho asinasikhathi sokudlala imbimbi akudlalwa ibhola mase sithi endoda wahlala umuntu sezithi uzosibona hamba ngikhuluma nabona amakhosi abantu abezithi nabanye ukuthi ayifuneki yini inhlangano na nawu ngizeshintsha angithi wayezobugebengu sekuxoxa ngelinye ilanga lomshado ehamba nje kanti ezi zinto zonke ezirongo ehamba ekhohlisa abantu kodwa ngimtshela ngasho futhi ngoba ngifike ekhaya ehamba batshela ukuthi imlo nophatha besu manje akakwazi ukuphatha usephatha bona laba abangekho abantu izolo enye ingane ngixoxela ukuthi laba bebethathwa umoya bethi bahamba nalensizwa babuye ngesidumbu bathi yini yona babuye ekhaya ithi nenze kahle ngoba kufuneki uma ukhonkodwa into lapha ngeke ibize ngegama nabo usufuna ukuphendula ubuyenzelani ukuyayikhonkotela nje Nkosi yami wena hamba nje uye lapho yakhona isho ukuthi abafuneka abantu abanjalo ngoba uma singabantu abamnyama sihlushwa babambezela inkululeko yethu bayabambezela literally uyabona ke uma namakhehlo amabili ekhuluma ethi no, the time has come for us to fight. Bayayisabela bavala umbutho wethu sithe ufuna inkululeko ngokuthula bona benza into abayithandayo. Isikhathi esifikile lesi bakhuluma kubabili kuleya last point of the document yokuthi will have to take about base bevumelana ukuthi emhlanganweni esihlangana underground ANC bafuna ukukhuluma ukuthi isikhathi sifikile basideclare ishiphi manje bafike bayisho lento kanzima bebatshela ukuthi isikhathi sifikile ayikho le ngaleyo nkathi thina sasibasha singekho kulento sibiza thina lento enkulu esiphethe high command laleyo nkathi siyasebenza sila eThekwini singathukuthele sifu ukuthi abaholi amagwala yini bethule nje athule nje kwenzeka sabona ukuthi abenzi lutho sahlangana siyintsha ilalele nje siyintsha ukuthi ngoba bayesaba ukhona ababefundile lapha phakathi kwethu bethi no khuluma ngelokhuzana yaseChina yaba kanjani eAfrika yaphuma kakhulu ngase-East kodwa kwakuliphelezwe Mauma safunda ukuthi basebenza kanjani khona into babezisho angithi asikaze sesilwe ukuthi
lapha eThekwini khona lapha eThekwini eMtateni lapho kuphuma khona ulwandle kwakunesikebhe esincane nje sisishona ngalombulungu lo ebese kuthi makuyi-weekend sithathe siya kwi-public siya elokhuzeni ukodla nje sihlala phansi sibona nje kanti siyohlala phansi siyaphuma ukuthi iqala kanjani impi ngoba abaholi bayesaba bangagwala ithike lapho intsha fike sihlale ngale sishaya sibuye lapha sibahle nje singathi asenzanga lutho eduze kwale ndawo enopetrol ngale mawukhuphuko yale kwakungekho umzi lapha sihambe makusemini siyohlala olwandle sibheke olwandle siyishaya indawo siyayiqala impi manje siyoyiqala kanjani sathi ngoba lapha eThekwini phakathi kuka-West Street no-Smith Street abelungu bodwa ubeza dulu lapha kuyalokhuza ngapha khona bomdala sathathi sinqumo uzothenga ucelemba sizoba genca kumgqibelo wemthetho soba genca sibaqede savumela kunabafana abanenkani khona omunye wasesitenge lo indawo lesibizwa ngegama lakhe wayengakhulumi ngokumuntu phansi omkhumbula abanye ugizela saplana kahle saqeda sathi nya sathi soyisusa impi manje sokufanele sibeke imali yokuthenga ucelelo soba genxa nje ukuthi ngale nkathi kwisiphithiphithi thina-ke ngoba sesizenza abaholi sothi nyamalala sishone ehlathini siqalelile sasesithi ngoba sasihlonipha intshilalelo esasibashonipha abantu abadala njengoba uzwa nje sasisalandela la abadala sathi uyabona-ke akufuneki siqale at least bengazi abaholi bethu la eThekwini kufanele siyobatshela siyayiqala thina kwathunyelwa insizwa ezimbalwa phakathi kwazo kukhona ugezela Kizanga wayevela kukhuluma sengathi twehle kuthini mase sithi siyabona ke manje iyasuka madoda sesiyalungisa nasemakhaya subona ngibuka ngiyagcina leli khaya ngoba ngihlathini asazi mix asikaze sitrene nango matches ola sithembe icele ukuthi siyawazi uyageka ebese kuthi ngelanga lapho sicela ukubona omunye comrade wasemnambithi kodwa wayemholi wabasebenzi emholi futhi kade emholi we-ANC sizwa nje enamandla bathi sathi ungasilindi bayabaningi bashiya yena yedwa kuphela babefika lapha abafana bakithi bazothula indaba manje ukizenga because bayihlupha akasasho ukuthi plan yethu thina ukuthi awuzoxoxela bakuthi ayisusi angithi ucela mbasithi sizobathenga bathi ucela mbasithi sibathenge yiwo belindaba siyayifaka hey wabatshena lo baba baphuma bemayoywana njengenja elalelayo esebatshenile ukuthi niyabheda lapha emakhandeni ukona-ke funa ukubulala abantu sasokulala ngempela ngoba sasokencinqwaba belungu sasokencanesisa ngane yonke indlela saqonda sathi ngqo hey manje sikhiseni kusuke ngizelani lo uthi bathi njalo manje silathi insizwa yenenkanje inomsa ngale nkathi kwenzeka lokho thina sazi ukuthi abaholi bangaphezulu kwelikhulu bakhuluma indaba ukuthi impi iqala nini lokhu kwangempela
In the first meeting of the National Executive Committee, uSulu wayaqhubela izinsizwa ezincane kancane kunaye. Wathi uMadibadib wena uzoyihola. Bayibeka indaba ukuthi isikhathi sifikile. Wayibeka. Bathi mayiqeda umuntu waphakamisa isandla kuqala omunye wayazi ukuthi yena nkosi yepolitiki lakwa-ANC. Elinye ikhehle ngokuthi ubani konje kanukhumbulayo. Ubani? Ukwala. Umthanda ukwala. Fanele umthande ngoba nakho enisizwe. Bani? Chief Albert no. Bayikhona kodwa yena wayepresident ngalo mkhathi. No, not OR. Not Mapiti. Ukhona wayeleader emakhomandisi futhi. Mapiti sesimshilo. Kubani? Moses Kotana, awuzwa lento nkulu. Moses Kotana. Uma ephendula labafana ababili bayengabafana ngalokhathi. Babahlakaza bayimpuphu. Ethi nithini nifuna ukubulalisa abantu? Baphuma benyobozela. Masuphela umhlangano. Benyobozela. Mabefika labahlala khona wathi uSulu Dib senze mistake. Lalela kahle bani nanibasha. Senze mistake ngoba babemazi ulokhuzana uKotane was the best of the politicians. Trained thoroughly. Uma engakakhulumi umongameli ngalonkathi uLthuli wayengade ufuna ukuzwa ukuthi uthini Kotane. Kotane was the best politically. At that point he felt these young people bafuna ukubulalisa abantu. Uthi-ke uSulu senze mistake ngabe siye kule ndoda kuqala sayitshela izwe kahle ngoba ayikwazi ukungavumelani nathi because we are correct. Lapha ya le ndaba ibekwe usheshiso. So ngicela Madiba ucele ukuthi niyophuza itiye naye lapha emzini wakhe eGoli. Umhlalele phansi umchaze kahle uzovuma uzozwa kahle. Akezwanga kahle because ngiyamazi uyalalela. Udiba wayenza ithuba ukuthi wacela bathi woza mfana. Bahlala naye bamqalela phansi kahle. Balalela wabuza imibuzo walalela. Ekugcineni wathi Diba ngikuzwa kahle manje. Lento ukuyikhuluma lebengihlasela lapha i-correct. Ngiyafisa ukuthi wena-ke nomfowenu lo kule meeting ezayo e-NEC raise the matter again so you discuss it kabusha. Uyayizwa ipolitiki ne-maturity ne-clarity yomuntu onga-agwisha ngoba ufuna uku-agwisha nje
aboniswa ukuthi uhlakaniphile. Or Archbishop, because he has seen ukuthi ngempela this is correct. And indeed, in the following meeting, the matter came back. India Mangazabanda Mangazan, because the first to defend it was now Moses Kotane. Lo Ore was the first to destroy Ilokuzanenda Bebileto. And what is interesting, ngoba ibalulekile ukuthi siyazi into enjengale. Abanye bethu namhlanje uma bene view abafuna ukulalela abanye abantu. Bafuna ukuhamba phambili noma ngabe iyabheda lento. Lapho kwabanye balalela nayo abanikezana isineke ngokuchazelana. Wathi mase isixoxo, and I must also say babehlukene phakathi. Omunye walabo bantu wayebalulekile ngalonke chief Luthuli wayekulaba abaphikisana. Yaxoxwa bajuluka abantu kwamnyama kwabo because they bazinikeza ithuba to discuss and understand one another. Babengaphikisani ngoba omunye ufuna ubona uhlakaniphile. They were trying to find a solution. How do we move forward? As they were discussing at the end, they all agreed as an ANC, yes, we needed to take the armed struggle. Uma sekwenzeke kanjalo, sebenze lokho. Uthi sebexoxa baqeda bathi nya ngoba phela i-ANC i-underground asikwazi manje ukusebenzisa igama layo. Sizothini bakwethu? Le party yethu noma le organization yethu siyakhayo manje sizothi igama layo yini? Ngoba sikwazi ukuthi sithi ANC. Yenzeka lento ngemva kokuba kuthe uma sebevumelene bathi ngoba sine alliance asikwazi kuvele besithi ke sesithathele isinqumo, asibizeni i-alliance sizoyitshela siyiconvince na ukuthi the time has come. Ngaleyo nkathi i-ANC yayilida i-alliance inabantu ngoba kwakukhona i-apartheid. Mawungena umuntu omnyama wawungeke ube yilungu le-ANC. So kwakukhona ubani okukhumbula lema organization abaninkusini ongangisiza ubani okubuka sekuphelile South African Indian Congress eyayinambono efana neyethu kodwa ngenxa ye-apartheid sasingekho ndawonye. Kukhona i-Colored People's Congress nabo babeni kwindawo yabo. Kukhona i-Congress of Democrats abelungu-ke lapho oJosephine nabanye. Kwase kuba khona ilene yayikhona no, Communist Party was banned by that time. SACTU, which was part of the alliance. Baba Base bazoyithola kubindawo. Now ngifuna nje ukusho lento ngoba kufanele ukuthi sifundele bandla lenkosi. Ngenkathi kuthiwa sikuyohlangana ne-alliance, amanye ama-comrade within laba sebevume yonke into bacela ukuthi bathi singacela ukuthi mase kukhona i-alliance isiqale lapho besiqale khona besiyiphikise lento na. Kwathiwa yenzani manifuna? Yahlangana
mhlangano wathatha usuku bonke ixoxe indaba. At the end they all agreed ukuthi yes, the time has come. Convinced because bayikhulumile lento, bangena wonke amakhona to understand what are the dangers, what are the successes, blah blah blah. Yabona ke thina njengamanje uma sihlele kanje mhlangano sifuna uhamba khona manje singakaxoxi lutho ngoba we believe we know it all. That's a problem. Wathi masiphelile indaba sokuthiwa okay igama ke ulithuleke owaxoxa indaba yabantu abamnyama ukuthi baphila kanjani. Eyinelisa lapho kuluka khona. Wathi usibona nje thina abantu abamnyama isikhali sethu esinaso umkhonto. Wathi sinendlela esilwa ngayo uma silwa nomuntu kulabantu ababili balwa ngeinduku not ngomkhonto. Uma belwela ukulwa nje bahlulana. Kodwa uma sekuyimpi uthatha umkhonto. Walinganisa ukuthi uma kulabantu ngokwesizulu nangendlela abantu abamnyama benza ngayo, uma omunye sehlulwa kunendlela ayasho ngayo akasho ukuthi ungehlulile. Uyathi kuthiwa konje maluju noma khumu. Uma esho njalo lo oshaya umunye kufanele ukuthi ahambe. Uma engase athi uyaqhubeka bazomnqanda abanye. Uma iqhuba bazomshaya. Uyahlonishwa. Wathi uma lo waya elandela lo mhlawumbe siyamkhokhobela ngokufuna ukumshaya impela lo afike ekhaya la. Uma esesinyanga ethi uzolo yini into esukisise eyisikhali la umkhonto ohlala phezulu osebenzisa ngobulwiphi. Wathi ofana uthatha umkhonto wakho uphuma ungabusamshaya ugwazi.